Inanda 88.4 FM uhlelo lakho umlaleli lolothandayo lithi sikhumbule ukuphakameni thabo kaSambutho bingelela kuyisabatha ekseni mhla ka15 November 2025 isikhathi ke manje sithi 23 minutes past 4 o'clock ekseni siyangena ke manje umlaleli uhlale nathi njalo kuze kushaye ihora lesithupha 6 o'clock sobe sinawo ngihambi ke ngedwa ke bakhona ke abagcotshwa baNkulunkulu wasekuphakameni lana ukhona umshumayeli ukhona umfundisi bazobingelela ngekudala ukhumbula ke nawe ukuthi uyakwazi ukuthi usithumelele uWhatsApp lapha ku 0687649969 0687649969 ipage ku Facebook isikhumbule kuphakameni 1910-1976 sikhumbula ekuphakameni 1910-1976 yila uzosithola khona ke lapha namhlanje ihloko esihamba phezulu kwakhe sithi sasingabantwana bakhe kakade kusho njalo sasingabantwana bakhe kakade masithi sasingabantwana bakhe ke kakade ukuthi ke wayithini uShama mathi sasingabantwana bakhe kakade sasingabantwana bakhe kakade originally nje singabantwana bakhe sasingabantwana bakhe kakade kodwa sisaqhubeka khona lapha ya ehlokweni zezinto esasikhuluma ngazo sisabheka njengoba akuphelanga nangesabathe edlula kuphelanga ngeke kuphele futhi esihloko esihlephula nje sihlephula kuyoze kuhlangane mshumayeli ngicela ubingelele ngibonge Thabo Sambuthi mfowethu sibingelele kubalaleli beInanda FM bingelele kumfundisi nakusoma qhosha wethu Fuka Mncwango imini yesabathi benhle kwabangcwele amen mfundisi asibingelele kuphila sifinyelela khona kulomsakazo ophezulu kwendaba ingqwaqube eNanda sithi imini yesabatha ayibenhle kubona bonke abayesabatheni nabangayi sibingelele ke nako siphathele inkinobho lapha Mfoka Mncwanga sibingelele baba Mahlase sibingelele uThabo Sambuthi amen amen masingena ke nje la ekutheni sasingabantwana bakhe kakade ngizothi ukuhlehla nje kancane le ndaba le ngoba ivangeli sekukhona into ekhulunywana phakathi kwamaNazaretha manje kuthiwa hayi iBhayibheli siyalifunda nje kodwa kuyona into yethu ngixakwe ngoba ukuze inyanga yezulu lapha ya ithi hey ubaba mina wayengumfundisi wayihlala ehamba ethi mayihamba ephaketheni wayihlala ephethe iTestament athi mayihlangana nomuntu ame afake isandla ephaketheni akhuluma babingelelane baxoxe bese efaka isandla ephaketheni akhipha iTestament avule athi kodwa uyazi la ukuthi uNkulunkulu uthini bese emfundela umuntu amfundele lona iTestament namhlanje usukuzwe kathi amaNazaretha hayi iBhayibheli akuyona into yethu sisuke silifunda nje hawo bale yaxa ukuthi usuke sulifunda nje uchaza ukuthini uShembe yonke lento yakhe waseyisekela eyisekela ngale iBhayibheli mhlambe nje ukuthi kancane ukuthi iBhayibheli leli eselikhonje kuthiwa into yabelungu lafika kanjani ngoba mawulifunda lona iBhayibheli uyathola ukuthi liqhamuka seliqhamuka nemission nje imission into edabuka emaromeni amaRoma ivangeli alithola lathi malifika wona leli ivangeli eselihamba noJesu ayisathi amaRoma cha sizoyithatha lento siyamukele kodwa sizoyenza ngendlela yethu ilapho ke abafica khona kwakunesabatha afika athi amaRoma hayi thina okhokho bethu babekhonza ngesonto so babe ngathi ukuthi babekhonza ngesonto babekhonza ilanga kwakuyinkolo yabo nje ukuthi bavuke ekseni babheke elangeni balikhothamela ilanga mayise belalela lapha ya
Constantine uthi hawu nina ninento ekuthiwa yisabatha enikhonza ngayo uNkulunkulu wenu nje kunosuku nje thina akwenziwa lutho isuka nje kolika uNkulunkulu awu usuku lesikhombisa athi uConstantine hayi cha ayinhle lento yenu kodwa thina hayi kushuthi kufanele nathi owethu uNkulunkulu lo simkhonzayo oyilanga simakhelo lwakhe usuku yabona wena ngoba wokugcina owethu uNkulunkulu owokuqala ke uyena omkhulu somnikeza usuku lokuqala qalwe ngalo uNkulunkulu wethu lase liba khona ke isonto kanjalo ngindlalela njalo lento ukuthi inkolo bayididisa kanjani ukuze iphume kulento eyiyona nje kulo 5 minutes nje wokuqala base ke bathi ke noma sisebelikhona isabatha kuhamba wangabahlupha besabatha uConstantine wathi balungile abesabatha nami kodwa kuzoba yisonto kuthiwa wethu uNkulunkulu wena kufanele aqale bese kugcina lo abakhuluma ngaye lapha kuhamba kwase kufanele livalwe isonto ngoba bebothi no abantu ngokuhamba kweminyaka balokhu bebuyela eqinisweni leli ingakho uShambethi sewokwesihlanu ngife ngokwakhamba kuvuka uNazaretha kuthiwa uKristu engashongo kanje Kristu wayithe hawu bese liyaqala lelo hlanzana ababili abathathu bande bavele babe baningi ayabona amaRoma uthi hayibo phela wona ayithatha inkolo eyisebenziselani ukwenzani ukubusa ayisebenzisela ipolitiki agcine livalwe isabatha bagcina bebulawa ke abantu abagcina isabatha kwaze ofika isikhathi ke so Martin Luther nabanye kwanalento ekuthiwa amaProtestani nawo kwayilaba ababe protest lihambeke kuze kuzofika belungu ke la sengiyijomba ngizala ngoba sikhuluma indaba lelizwe kuyikhomba phesheya akusisi afika amadashi la afika nayo lenkolo afike ehamba nezigcila lezi ezigcina sekuthiwa zamabhunu namhlanje igcila lezi kwakuyilabantu ababegcina intando kaNkuluNkulu ngenkani ekuthiwa amaProtestani base beyathathwa babevunyiswa inkolo ngenkani besebenziwa igcila mayifika amadashi la afika hamba nazo ke lezi igcila ayithathwa konke amazwe lezi zaseyifika la eSouth Africa zase ziba ke zihlala nazo zahamba kamadashi ayikhulula uthi no hayi ngakhululeka manje zathola ke ukukhululeka zaseyihamba zaseyihamba zaseyigcina ke zithola isiqeshana somhlaba zasikelwa nazo zase ziyalima zase ziyibiza ngani ngokuthi zabalimi the Boere ukuthi Boere bhunu uchaza ukuthi umlimi kwase kuba isizwe sabalimi base beyalima ke laba abakhululwa amadashi base ke njoba namhlanje sebegcwele izwe lonke kodwa original lento ngisho lani njalo ngoba ngizwe kwelinye ibhunu malizwe ibhunu ukuthi hawu abantu bakaShembe bagcinisa abathe lithi ha nathi original phela thina safika kanje sayilabo kokuthiwa amaProtestani original sasigcinisa abathe kodwa saphoqwa safakwa kwisonto beze ke babe abantu abagcina isonto ngiyapi ke nalenkulumo fikile kuShembe wafika wayivuselela lento wavuselela isabatha nokuningi wasiyasitshela futhi ukuthi ke thina siyinzalo kaAdam noEva kushuthi sama original alaba abantu uNkulunkulu ayibadalile ababeka ensimini yaseEden waseyivuselela le mthetho kaNkulunkulu uShembe wavuselela nesabatha wavuselela zonke lezi zinto namhlanje ke sekuthiwa ke esesizwa abanye bethi hayi siyakufunda nje lokhu kodwa hayi akona okwethu lokhu bese beqhamuka ke nezinto zabo abafike bayichazeka abantu kodwa uthi Timotheo ayilandela hayi lento ayiveli ukuthi eyayishiwo uShembe singakangeni emfundisi ngoba u5 minutes wami senguqedile bengisayindlalela ngenzela nongazi ukuthi
mayithi uShembe sasingabantwana bakhe kakade ukuthi sasingabantwana bakaNkuluNkulu ngelinye ilanga sokwesihlazi isihlabelelo nemthandazo le ngoba verse by verse uyasho futhi uShembe uthi siyinzalo kaAdam noEva futhi masikhuluma thina kahle kahle okhokho ngempela ilaba ya ekuqaleni uAdam noEva kukhona into kunento ezimbili la othi ngiqale ngalomlaleli othi ngiqale ngalomlaleli Mamxulu supplier waseshona muhle khona into engasavalwanga la ngena Mamxulu hayi khona into engasavalwanga ngenzela le ukuthi singayikhohlwa asohlala kulo ekseni 7 khona into enayikhuluma lapha mfundisi engxoxenini yangenyanga ephelile lapha yana nikhuluma ngesihloko sehlahla nokuhanjiswa kumuntu ngehlahla yonke lonto kwaze wangena nendaba yabo bheka bezayo ngikhumbula uma nikhuluma ngale nto nithi umuntu kungani ma esehambe eNazaretha bese kukhuluma bakubo bethi akahlangabezwe inyanya zakubo kade eNazaretha uma esehlangabezwe umuntu ongayilona eNazaretha ngale kuzoba njani ingibuyisa lento noma ingikhumbuza umjwaha umshumayeli uma kuhamba umuntu kakhulu umgcojwa noma ihla isuthi ubesuku umshumayeli umjwaha ahambe aye kulowo muzi intambama ngesabatha ukufika komhambi kubo yena umgezayo amgqokise amenze yonke into nenhla isuthi sengiyabuka ukuthi umjwaha wayehamba eqinisweni cha yilokho nje mfundisi ngithi angudlulise ngayilalela inkulumo yenu ngayinikeza ithuba ngayilalela ngaphinda ngayilalela ngenzela ukuthi singayikhohlwa le mfundisi mina bese ngikhohle ngiyakhumbula kodwa ukuthi khona inkulumo ekhona ngenzela ukuthi singayikhohlwa uzoyikhumbula mhlawumbe izongena mhlawumbe izongangeni namhlanje kodwa ngenzela ukuthi ingasali sike sakhuluma naye eceleni kodwa akwanele ngoba cishe bakhona abanawo lo mbuzo ugcine ithumela nakumina ngifuna uyibambe kanjalo uyibambe kanjalo mhlambe vaya ngidlale nalezi imfundiso seyikhulunywa lo mntwana ngesabatha akasezohlanganyela nani isingena lapho ke manje ekuhlukaniseni umndeni manje sekuba khona le ekhaya abazondayo okuwukuthi wena usezohlanganyela nomndeni ubabona izinto basazenza ngesabatha wena izinto uzenza ngesono umbuzo ukuthi babonhlanzi uma kuwukuthi wena awuzuba khona ngesabatha uma benza izinto abantu bomndeni wakho laba ekuyibona abayokulanda esigamekweni mhlakuthu ngoba umshumayeli nomfundisi ngeke baze bakulande lapho uma wena sewenza umsebenzi ngesonto kufanele yini bona beze ungabe mhlawumbe umthetho wenkolo uthini lapho ngoba phela umsebenzi awenziwa amasabatha wonke makuthiwa nje umsebenzi shiyeke mhlawumbe okuncane umsebenzi ngalelo sabatha elilodwa mhlawumbe kwenza umalume wakho ngesabatha anto hayini la ithini musu ukuhambela umndeni wakho uhambisa isipheko kuphela wena ungayi hayi basho abantu futhi ngalibonga lo hlelo lwakho uzakwethu ngala umashimane ukhulumile kahle kakhulu uma umoya kaShembe ungenile kuwena ngeqiniso wakembatha ngeqiniso ngifuna ukutshela into eyodwa mbasho uma kunomcimbi ngesabatha iba khona kodwa wena awukwazi umaya izinto ezishisa ngesabatha abantu abayeke ukuhlubuka imindeni yabo bacashe ngoShembe ngoba akuzumungelela nalowo umNazaretha umndeni emuva ukhala kunjalo yabona wena ugijima uyothandaza umndeni ukubephela inhliziyo nabantu abafundisa abantu abashuma abafundisa abantu ukuthi abamusa abantu ukuhlumuka umndeni ngenxa kaShembe uShembe uthanda wonke umuntu wena manje umcimbi ekhaya kuyisabatha
iba khona njengelunga lomndeni kunjalo wenza into kodwa wena kuphela into efuna uyithayini ungakumayi izinto ezishisayo wenzela ukuthi babone ukuthi kunento esikhona kuwena eyinhlanzi eyokukhanya uyabona lona kodwa ukuthi ungabibikho usipheke usilethe ube khona egcekeni uhloniphe zonke izinto bese uyakhumbula ukuthi wena yisabatha angikumayi ukushisa abanye bakwenza lokho kodwa abanye banelokukhola umuntu angakholwa enyameni yakho lemoyeni uma uNkulunkulu umthanda ngeqiniso mbanjwa noma ngabe ukuphi uNkulunkulu yakubona Mashimane okubalekile futhi kakhulu lenkolo baba uNhlanzi embanjwa inkolo yenhlonipho kakhulu akuthi ngoba nako subuye esontweni sukhetha inkosi bese ufuna ukuzolawula ngisho umalume ngisho yishi ngisho umkhulu ngokuthi wena ngokuthi esontweni kuthiwa umfundisi nokuthi ufika wena manje ngesizathu sokuthi mhlambe wena zonke into zakho ezisakuvuna ngaleso sikhathi ngoba abanye abantu bafowethu bayakwazi ukuphendula umsamo ubheke bona bese emva kwalokho bewuhlubuka umndeni ngenxa yenkolo bese athi umuntu izinto zami zihamba kahle mina bathi ngingahlanganyeli nabo kungabe ngempela mawulalela lawo mazwi lawo ukuthi ungahlanganyeli nabantu bakini wena uyongathi ubani wena umndeni wakho uma kukuthi wena umndeni uthi awuhambeli wena ngoba wenza izinto ngesabatha wona kufanele yini ukuhambele wona ngosuku engelona isabatha nababakholelwa kulona inkinga enkulu shayahla hayi isakufundiswa mbanja lo mthetho abayisho abantu ababuyeleni ukuthi ababuyele emuva ekuthini uma ushembe efika wengizile ukuzohlakaza imndeni bayizobumba imndeni kunjalo lezi zinto ezishunyelwa abantu abayishunyela akusi inkambiso kaShembe inkambiso yabo nefuthi ungaziqhamuka umndeni umndeni ukuthi ubumbane ube munye ushembe uthi abantu sihlaba semana 199 abantwana baNkulunkulu bayathandana uma bengathandani bangaba sithi musana ukwehlukana emhlabeni ngoba ukwehlukana kwelizayo abantu ababumbane mbasho umndeni uthanda noma bekhona iphara elakini noma ngabe ubhuti wakho uyaphuza noma unjani musu ukuthi ngoba wena usuyikholo iNazaretha bese uhlubuka umndeni bese ucasha ngoshembe kuyinkinga enkulu kudukiswa umuntu omdala kwesinye isikhathi umuntu ophambi kwabantu kunjalo okhuluma kuzwakale kunjalo nothembekile kunjalo khona umuntu ayethi yena ngoba uba nenkinga nabantu bakubo esethathele enkolo noma omunye wanemkhuba yena ethi uyikholo ayenzayo hayi ngicabanga ukuthi ingcekithi sizwakele la isizwakele ingcekithi la ukuthi kephi ngaze ngisayidlala yonke ilama podcast ke afikile manje abusy impela kunama podcast kulandwa nezingane zakaShembe njobuzwe lokuthiwa inhlanzi nazo ukuze kufakaziswe ngazo abantwana bakaShembe kufakaziswe ngabo lento masenziwa manje iyangihlekisa ngoba ibuye ithi indaba kudotswe nasehlabeleni thu abantwana bakaNkuluNkulu bayathandana kodwa uthi wona lo mndeni vela ukholwa umfundi futhi uNkulunkulu khona phela abantu ababengamfundi uNkulunkulu kwaShembe efika kuthiwa wayijahwa khona amadoda emjaha engamfundi emjaha ngemkhonto emjaha engafuni ukumbona kuthiwa umdukisi manje ke ngicabanga ukuthi iyalinka le nale eqale le voice note yokuqala ngoba ngale yonke into iphathwa umshumayeli ngala laba i-podcast letsizwe phatha le podcast nayo iNazaretha mangizwa kodwa lesintu elithi nje isintu nje hayi libeka isintu phambili isintu phambili bese uShembe ngemuva akukho kwenzekalayo ungaqalanga kwabakini ibona abakini abakukhulumelayo noShembe ibona abakini futhi uShembe ahamba yayocela kubona ilelo vangeli abanshumayelayo so ayikho into ongayenza ngaphandle kwabantu bakini ubeka bona ithi into uthi uShembe isebenza zonke izinsuku eziyisithupha ungaphuli nalunye bese uphumula ngosuku lwesikhombisa bathi ke laba ke kodwa makunento ekhaya ngosuku lwesikhombisa wena hamba uyosebenza ekhaya ungadli kuphela into eshisayo angazi noma kuzwakale kahle indleyo phathi kushuthi isabatha
into eshisayo ngendlela ababeka ngayo uthi isabatha nje into eshisayo wena mongadlanga nje into eshisayo ugcinile isabatha kodwa ke hamba ke ekhaya iyosebenza ke khiwa amanzi kwenziwani ukhona lapho wena kodwa ungayidli into eshisayo ilona ke isabatha leli into ebalekile umndeni mfundisi engathi into ibalekile ukuthi isike sizwe ukuthi masikhuluma sikubeka ukuthi wathini kuShembe yabo la kukhulunyiwe kodwa akukho la bethi khona uShembe wathi yeah eke siqale la kuqala isihloko sethu khona la uthi khona sithini isihloko sethu namhlanje sasingabantwana bakhe khona la sagudluka khona okay wasefika uShembe ethi cha nina yeah naba kaNkuluNkulu ebese kuba khona othi iBhayibheli asilifundi eke sibuyelela nake sofunda u3 no18 emthandazweni wesabatha okay mesabeni uJehova zizukulwane ngezizukulwane ngicine imithetho yakhe anilole uJehova ngenceku yakhe uMoses ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo eMkhosi uMoses tholakala laphi eBhayibhelini ngenye indlela iBhayibheli sokwenza njani sizothatha umthetho eBhayibhelini kuMose ofike nalo silifunde okay usephelileke lo asibuyele lana ke 18 yeah asiqale ku16 ekusawuleni kaJehova kodukweni kwethu emthethweni wakhe wasibuyisela kuye kuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengokuba sasabatwana bakhe kakade akekho umuntu babo wasidala yakho nomama osinelisayo uJehova kuphela wasibuyisele kuye kodukweni kwethu emthethweni wakhe ngalawa amazwi esabatha nazo sasingabantwana bakhe kakade ngoba sasigcina umthetho wakhe right siphila ngumthetho kaJehova aw lo mthetho ahlangene nawo uJehova washaya kubantu abaphilayo ngubani ngoMose ayisibhalwa abusayithola abuthina eBhayibhelini kodwa iqiniso lilonke elidala kube ngathi iBhayibheli asilifundi ngokwabo bahlula ukuchaza uShembe uqale wahlangana neBhayibheli engalinikwa abalibhalayo yizwakala indaba uhlangana engakwazi ukufunda uhlangana nomnikazi wemthetho eseBhayibhelini uhlangana naye inhlangakazi uyamtshela mase efika usifuka usekwazi ukufunda lento into akwazi ukuyifunda oqala uShembe engakaza afundele ukuthi waba iBhayibheli njengobusho nje umfundisi nangaphambi kokuba afike enhlangakazi nakho uyayenqaba ukubhajadiswa eweseli le yes wavula iBhayibheli wathi nganti uKristu nje wabhajadiswa emanzini yeah balifunda abelungu bathi hoyi kusho ukuthi wena uyena la ekhaya siyakuzwa lokushoyo kodwa asikwenzi la ekhaya right isiqondileke manje ngenye indlela iBhayibheli uyawuthanda awuthandi singene kulona ngoba unikwe lona emoyeni ulifunde spiritual hlangana noNkulunkulu uthe efika kuleli uthe mase libukisisa wasekubuka okunto lokho kwabantu eke sibuyele ke kule mbuzo ebuzwa abantu khona umbuzo ebuzwayo ngesabatha angifuni ukwaphisa kakhulu ngesabatha ngoba kunento othi mungena kuyona bese kuba nemigomo ophila kuyona ukuze uphile kulento kunemigomo ophila ngaphansi kwayo inkinga ebekhona kuthe abantu bebekhetha inkosi ekugcineni bangatshelwa imigomo yobuNazaretha ukuthi ubuNazaretha busebenza bukumele uma uqale wenza u1 no2 no3 usuyinazaretha eliphelele ingakho abantu befuna ukuba amaNazaretha owafu nje abatsheliwe imigomo yokuthi mawusufike la wenze njani ukuze ukwazi ukuma ngoba nesihlahla uma impande ingangenile phansi asikwazi ukuthi mokufika umoya singawe ingakho siye sithi ke sona kufanele manje okungenani ngithandaza ukuthi uma ungafiki ingoba asinikiwe
impande zokuthi siqile nazi ke impande impande zokuba uNazaretha zokuqala first step ukuthi unikwe imigomo yokuthi uthi nginahlukanisile Exodus nginahlukanisile mina nabantu Olive 26 nginahlukanisile uma usuhlukanisiwe uhlangana kanjani nabantu awuhlanga manje nake musuhlukana nabantu khona into okufanele ibe phakathi kwakho nabantu ohlukana nabo ukuze imoya yabo ingafinyeleli kuwena lento ke uma ingakabikho kuwena bephakathi kwakho nabantu ohlukene nabo ubalula enye indlela edala abantu bebelula abatshelwanga into ebahlukanisa nabantu ukuthi mase behlukene nabantu ukuze ungabasabi yenzani nansi ke lento kuthiwa inkonzo kamahlukana ndlela uyavalelisa muhlukana nabantu usuka kini uyofuna umsebenzi uthonze njani uyavalisa kuqala kwakudila isibaya hanje nengane iyawufuna umsebenzi iyabuyiza la ekhaya kodwa iyavalelisa manje ithatha angithi lo muntu begadi ukuthi njalo uzofika lalela ekhaya mengasekho la ekhaya ingilozi egadi igceke izombheka ukuthi uphi iyathola kafiki isiyaqala manje ihamba imbheka zonke izindawo izobuyisilwa nayo ubaleke kanjani ekhaya kuyareportwa la ukuthi uyahamba umfana nawe ke uyaphuma kulabantu muphuma uyabatshela nansi into edala babe weak abantu ilokhu ukuthi abayenzanga inkonzo kamahlukana ndlela inkonzo kamahlukana ndlela ke ilula inkonzo kamahlukana ndlela uyakwazi ukuyenza ngokuyinikela eke ngibuze la kungabe omayibisi okekane nalaba magceke mamadlala abayenzanga inkonzo kamahlukana ndlela bayenza ngeinhliziyo zabo ukuyinikela benza lento athi uJesu bonke abanye asihamba nawo sihamba uthi omunye ngisongcwaba umfowethu uthi hey yekela abantu abafile wena bangcwabane bodwa ngoba wena wethi abantu abafile emphefumulweni ngoba bengamukelanga umpilo yomphefumulo bese empilweni yenyama babengena umuntu mengamamukela ukukholwa ngokwenkolo ufile ngoba akakwazi ukuvuka uma efe enyameni inkolo enika umuntu ukuvuka uthi ke yekana abafile bangcwatshwane bodwa uchaza ukuthi nalabo abaphilayo kwalofile futhi ngoba wemphikile uNkulunkulu akazofika la kiwa khona right uthini kushembe uthi ushambe ngelinye ilanga sihleze kuphakameni kwafika umfundisi uMagwaza wasenkandla ngaleso sikhathi wayefundisa enkandla kuze kube eshowe nomthunzini wonke weza nendodana yakhe phambi kababa ilanga phuma sikothe nabaluthali abahangula lamazwi akhulunywa indodana kamfundisi uMagwaza naye seyahamba isingumfundisi nganginenkinga ngingabathola abantwana sengineminyaka emithathu ngiganiwe umkami esekhaya naye engasaphathekile kahle emzimbeni egula waphoxeka ukuba eze kimi wakhononda umndeni ubaba ongizalayo weza wazongibika enkosini yathumela ukuba ngilandwe ngafika konke kwakusekusha isanda kuhlala nayo uneminyaka emingaki inkosi ilanga ibuza kuyise kaMagwaza sefike nendodana yakhe uneminyaka emingaki aphendula ubaba ngingugodongwane ibutho lenkosi abantu baqala ke baba ngathi ngizalwe ngo1926 wayesho ukuthi wabuthwa yipi inkosi ofundile kusezobheka leyo nkosi yaqala ngasiphi isikhathi ikhiphenye yabusa isikhathi esingakanani uthi ke ngugodongwane ngiyakubona indoda ekhulile impela ushushwa yini pho baba wathini konje ubaba wathini konje Magwaza uma nithatha wathini ubaba uma nithatha
lendlela kaShembe nina abantu bakwaZulu ninezifungo enazenza nina namakhosi enu kuhambe zinivukele nivukelwe yizo lapha ekholweni ngoba ezinye zazo zinegazi elachithekayo wathini ke noShembe ngalokho kubuza inkosi ilanga siyachaza kuMagwaza khona izifungo ezenziwe manje ubuyela sifungweni esisha ngiyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kweinsuku zami baba inceku yathi baba mkhulu kenceko baba embiza ngenceku bona baba uthi ushendodaneni uthi baba inceku yathi ilento kuthiwa yabuzila ngelatawo mina nithi baba kumina kodwa kubaba nathi inceku nakho baba inceku yathi sesiphendukile siyovalelisa kwabasibutha nabo abaphilayo nabafileyo lokho kwesiza ukuba singabanjwa imimoya eyisisekelo sempilo yokuqala esasiphila singakabi ngamaNazaretha wathi yena uthanda ukuba umuntu abhajadiswe esazi ukuthi wenzani nana liqiniso uthanda ukuthi umuntu abhajadiswe esazi ukuthi wenzani hayi lento kuthiwa khetha inkosi bhabhadisa usuyiNazaretha awutshelwa lutho laba lo mbuzo othi wenzani ungabhabhadiswa ngokuthi wena ungayitholi ingane wathola ingane bengasebenzi ngathola umsebenzi ngoba uma ulahleka lo msebenzi uzothi wena useshonephi lo Shembe yibo-ke lapho kubalula ke bese behamba beya kulabantu ababonayo ukholwa ngezinto ezibambekayo ukholwa kona okwezinto ezibambekayo ukholwa kokuvuma kwani kwenhliziyo akukona ukuvuma kwenyama uthi senginengane ngiyiphethe kufanele kuvume inhliziyo ngoba into evunywa inhliziyo kufanele iziphikwe yona futhi kodwa into evunywa amehlo uthi ngibone lokho kwenzeka ngibone amehlo ukhumbula namhlanje abona usibise emuhle kusasa abona usibise emubi kodwa inhliziyo kuvunywa inhliziyo akuphuma enhlizweni asiqhubekeke bengimapho noma bahlebe bengimaphi khona bengikhona omunye uthuke sephakathi kodwa kumele avalelise noma ubani ezenzweni zokuqala zasemabuthweni nasemabandleni nasematshwaleni nasengomeni njalo ukuthi avalelisa kuletho uma usuka kwelinye ibandla uze eNazarethini uvalelise ebandleni lakho uvalelisa kanjani ihuka likaMahilela labuza lathi wathi kuyokwenziwa njani lokho waphendula umfundisi uMagwaza wathi uBhombela waqala emachunini wathi umuntu nomuntu akenze inkonzo kaMahlwana ndlela ethi yenzani idile elikhulu umeme bonke obuphila nabo ungakakholwa lapha ePhakameni lenkonzo yomela umfundisi wezwe lakini ubaphe enonile inkabi nokudla konke uyomisa inqama noma impongo emsulwa ibe umnikelo wokuthula phakathi komzi wakini namakholwa nabamenywa bakho uyothi kubo abezwayo namhlanje ngiqome isoko elingenasici ngizocacela kulo ngiyehlukana nani bangani asixabene kodwa sengiganile angise ukubuthana nani kukho konke ngiyonibingelela nginiphe nginakho kodwa usekho nowodwa umkhosi engiyakuhamba nani owukuhlubuka noma ongathandwa ePhakameni yonke imikhosi yokuhlubuka miningi imikhosi yokuhlubuka ngelila ngasobala imikhosi eyokuhlubuka ibhaliwe nalapha encwadini yomncwabo uyokubala konke mntanami ozwile ngakho ukuthi uThixo omkhulu wasePhakameni akakufuni uyosukuma uma ngezinyawo ngezwe elikhulu uthi mkhandlo obuthene lapha
ngicela senze umkhathi kwabakholwayo nabangakholwa kubo bonke abangizwayo abahambisana nalokho engishoyo abacheme nami sakhe umbimbi ababuyele ngakwesokunene abangakuzwa engikushoyo ababuyele ngakwesokhohlo esokunene ke sokudla esokhohlo sesinxele lokhu yokwenza emva kwende inkonzo kamfundisi nezikhonzi zakhe zabasilisa nazabesifazane bonke sebefakazile ngalendlela beveze ubuhle bayo ngethuba labo lokufakaza uyoqala lo mkhosi kuyothi mabehlukana uyobe usuthi inkosi lenkoka amazwi nanka amazwi manje okufanele uwasho wena ungabe sasuka kuwona Nkosi namhla khanda ugange kwabafileyo bami nabaphilayo kube ongale nongale ababi abangalizwa izwi lakho benze bangabe besangibona vala Nkosi indlebe zami zingalizwa izwi labo ngiyeza Nkosi mina ngedwa nginangiphelezela angiphelezelwa uma angiphelezelwa ubaba angiphelezelwa odadewethu ngoba balizwa vala Nkosi indlebe zami zingalizwa izwi labo benze bangangivukeli kuba abafilo bakithi nabasekhaya komame nakubo abangani nengima nabo ezinkundleni zokuhlangana ngezigaba zonke zokuphila ngifihle mina nomndeni wami okuvumayo hayi noma imuphi ngifihle nomndeni okuvumayo usembese ngumsa wakho niyohlaba lenqama noma lempongo ngomthetho wasephakameni niyohlaba ngomthetho wasephakameni ngenye indlela la kushiya ukuthi akuhlatshwe kuphakameni khona kuyahlatshwa kuhlatshwa ngendlela yomthetho wasephakameni inkinga ke siyoyisho ukuthi uthini umthetho wasephakameni umuhlaba ngelinye ilanga ushise amanoni kube impepho enhle bayodla abantu bahambe amakholwa nabakuzwayo nabayokwenza unkatho ngomthandazo ninikele nonke izibani shudna laba abafikile bazonikela izibani ezikhanyisela wena nikele zakho wenze masicisha sakhe isibani esalaba ibandlo limemile isibani sikukhanyisele wena ingakho umema abantu la ekhaya nizihambise kuphakamini uyobe sewuqala ubahlawulela abafileyo ilapho kusiwenza lemnikelo emthathe semqoka ubokhelela ibani inhlambuluko inhlangabezo bavulela amasango ubavulela amasango ubokhelelo ibani inhlambuluko ubavulela amasango nenhlangabezo iwufole emnikelo isemqoka kakhulu mukhetha inkosi wenza lemnikelo manje ngenye indlela bonke laba abavumile abalele awubabonanga kodwa emthandazweni wakho uthe nabo futhi abangavumanga akube khona ugange uthini kushembe usethi ke abaphilayo abakhethe inkosi ngokomthetho lokhu kuyoba okwezizukulwane zonke eziphendukayo ukuba ningakhubekiswa oyihlobenu abasekulahlweni ayikho inkokhelo ngesono sokulahlwa phakade kuyothi uma ukwenzile lokhu mntanami ngempumelelo amazwi kaBhombela la uwasho magwazi komagwaze bayala kodwa bona masebekhula abasayisho lento kubantu bebekhula bayisho ngoba usesenkingeni umagwaza manje akekho futhi embele umagwaza seyishilo oseyishumayela ibe umthetho ofundwayo le ncwadi ngokomthetho khona incwadi eBhayibhelini ethi makumhlangano wenyanga yesikhombisa njalo mase kuthiwe emdedela abantu abahlalelwe phansi bafundelwe umthetho wokholwa iwona lo
khona lapha encwadini yomncwabo iwona lo mthetho okufanele yakhela ikhona la ya ayenziwa kusho amdedela angene kuphela engabe safundwa lencwadi ziphele nalezi zinto zokuthi ngizongenisa nabakithi namhlanje kumdedela alright asiqhubeke uthe la inkokhelo ngesono sokulahlwa phakade kuyothuma ukwenzile lokho umntanami ngempumelelo kwatholakala ukuthi uyihlo nomunyoko uwele kwabangafuneki endleleni yokuhamba kwakho uThixo uyokunika ingilozi eyoba isihlobo sakho eyovala isikhala sokulahlekelwa kwakho yilaba abayobe bekulahlekele liyosulwa igama lakho kubo manje nake inkinga ke Thabo ekhona uma ungayenzile lento kulikhuni ngoba inhliziyo yakhe ayanele ekukholweni ngikuzwile mawuthi awufuni ukubasola kakhulu la angifuni ukubasola kakhulu ngoba abazi futhi abayenzile lento abanye babo bavele ukuthi ukhetha inkosi usunjani khona kuthiwa uma ukhetha inkosi yeah uwazi ukuthi wenzani uwazi ukuthi wenzani yes manje nakabantu ke kufanele kuqala mekhetha inkosi umuntu ozokwenza lento umuntu oyinikela ngomnyama nangomphefumulo kodwa umuntu ozofuna okwenyama ebuNazarethini akwazi ukwenza inkonzo kaMahlukana ndlela ngoba kwenyama ngelanga mengakutholile kushembe uzohamba ukufuna ngumama webhodlela mengakutholile kushembe uzohamba ngelinye ilanga amema umndeni kunemkhuba emndeni angayivumile uNkulunkulu uthi umndeni muthi khona inyanga esiyitholile kuthiwa soceba sonke mase sakuyona ebese khohlwa ukuthi yena uyiNazaretha ebese kodwa umuntu osazi ukuthi usenzile lento uthi ushembe ngiyothuma ingilozi iyoba isihlobo sakho iyovala isikhala sokulahlekelwa uyihlo sokulahlekelwa unyoko sokulahlekelwa abakonyoko lume bonke lengilozi yona yokuvikela usizi lwakho nokuhlubuka kwabo usizi lwabo nokuhlubuka kwabo ngeke kube isindo kuwe manje kuyisindo nokuhlubuka kwabo nosizi lwabo ngiyobona balokhu besimbethe nje usathi befuna izinto abayiphikayo usathi bazimbethe mfundisi kusuka umuntu athi asamseyobalanda abantu bakini sibangenisi bona laba babehlubukile ababengakhona athi siyabangenisa ke manje yonke into usuzoyikhuluma nabo kodwa manje ingoba akayazi lento ishoyo lemthetho ke ubhalo ushembe uqobo lwakhe ukhulunywa uMagwaza usethi ke usizi lwabo nokuhlubuka kwabo ngeke kube isindo kuwe inkosi yabe seyithuma ugodongwane ukuba ekhaya ngoba indodana yakhe yaye lekwe inhliziyo yamabutho ayiviva nawo engakhola bayamkhalela bathi salahlekelwa noma belwa behlulwa bayibona isikhala sakhe ukuthi wethi meshaye wekwazi ukushaya insizwe u5 manje amabutho lawa umoya lamabutho awusukile kuyena njalo mebehluliwe bathi laba balele bathi bukani insizwa zala inkandla ishayiwe uMagwaza ukhona uyaphila kodwa akenzi lutho bese bevuka imoya yabo kuyahamba yolwa naye ngoba akavalelisanga uyazi lento isho mfundisi kushuthi ngisho izinto esingayithatha kancane njengebhola nje fanele babe khona abafethu kade ngidlala awudlala nami ibhola ukuthi hayi bafethu sengiyaphuma ngoba imoya yalaba ngisho ithi imidlala lapha kuthiwa ekube khona ubani ngabe ngenile igoli eshaba ngenile igoli imo izoloku ingilandele le moya backline ngaba kadlulanga lo muntu ikhona lento sabona umuntu ukuthi kuhlele sabatheni usejaha ukuyobuka ibhola akasayivali umfundisi lenkonzo manje liyaphela ibhola ngoba imoya yebhola isaloku imlandele nanso-ke indaba ngakho-ke wahamba umfundisi uMagwaza wayokwenza inkonzo kaMahlukana ndlela kwalunga okwakuyinkinga kumfundisi osanda kuhamba wasemsini enkandla inkosi enkulu ilanga lamalanga yathi kubo mina labo yihlo eniziqhelanisa nabo ngiyobenza ababuyisi benu manihlubuka kuyothi maniphambuka ngibadedele banihluphe balwe nani nizifake emeveni
nasemdolofiyaneni nize niphenduke ngibabuyisele emva nize nazi ukuthi inkosi emiye kuze kube phakade. Siyayibona lento esho inkosi la namhlanje uNazaretha uzobabona uyesabatheni uphethe isicephu ufaka umhlali bezangoma ngalana ithi ilanga ngiyobadedela badedelile ngiyobadedela eke sibuyele lana ke eke sibuyele la okugcina manje wasibuyela ngisela kuye kuba sibese ngathana abantu asingayiphambanisa izinto uma esinika ibheshu wengasiniki into yakaZulu ibhesha liqala ngakaZulu singakhohlwa ibhesha liqala ngakaZulu ibheshu lidala kunoZulu Mahlaza inshalo uZulu ufikele ikhona ibheshu uZulu mengikhumbula kahle uZulu uqala kube uZulu kakhulu ngelembe ilona liqinisa uZulu kakhulu abakamthetho wamthetho abakamhlongo wamhlongo bebhinqa lona ibheshu kodwa la encwadini yami Genesis babu 15 ngithi ngibheka yona le Genesis uGenesis ukhuluma njalo 3:21 wababhincisa ya ayizosho kanjalo la into eyadala ingasho njalo ngoba uma edition ingoba babalekela ukuthi isikhumba sesithe esinjalo sebesintshileke manje sebesho okunye kodwa esingisini kuthiwa skin ya uGenesis 3:21 ke sufunda okay uJehova uNkulunkulu wabenzela uAdam nomkakhe iziphuku wabembathisa that's right abasaqhathi iphuku zesikhumba kwele singisi liyasho lithi ya liyasho lesingisi ngizolibheka nelesingisi usaqhubeka uyabona nje la abayisho le nangu 21 wakhona usimakade uNkulunkulu wathi bhekana umuntu efana nathi usiyakwazi okuhle nokubi akanqanda ukuba angalokuba hayi uma utho 23 Kona usimakade uNkulunkulu wenzela indoda nomkayo iziphuku abembathisa abachazi lapho kuyachaza ukuthi sesikhumba ake ngifunde ku King James isingisi nje manje ithi unto Adam also and to his wife did the Lord make coats of skins and clothed them. Yabona ke lapho ke isichazwa kahle la kubalekelwa ukuthi sesilithathile kwayisiko lethu isikhumba bafuna ukusikhipha kuzona entweni esinika uJehova ngoba thina wekayichaze umvangelo uDube lento wekayichaza umvangelo uDube ethi ufuna ubhasobhe sabantu bokuqala mase abantu bokuqala ubhasobhe ukuthi omnyama kwenzeke bemnyama bobabili kuphuma omhlophe athi kodwa kukho la kuba khona omhlophe nomhlophe kuphuma umnyama uthi lokho kukodwa kufakazi bokuthi thina sabantu bokuqala izizwe iphuma kuthina yeah wechaza kanjalo umvangelo uDube yeah uNoshambu ukubeka kahle nje uthi uma ke nina niyinzalo kaAdam noEva yeah okwathiwa ukhomba lapha yeah kanjalo kuthi nako kokho bethu ngicabanga ukuthi ubabelanga wayibeka kahle le yathi uma ikhulunywe kanje abesethi ababhalanga kahle kwangule basho ukuthi uAdam uNkulunkulu wamenzela ibheshu uEva wamnika isidwaba ubona nje ihlakazeke kanje njengoba usho nje ukuthi ifibekwe la khona ingezunakwa ukuthi hawo uNkulunkulu lento efika noShembe iyona uNkulunkulu abanikezana iyabekwa kabi iyabekwa yathiwa unganakwa umfundisi uke wathi akabasoli labantu abakhuluma kanje ngoba vela bahlukanisile nalokho esikufundayo ngeke sibasola ababhali beBhayibheli ngoba sesibaningi thina sinawo amandla futhi ukuthi siyibhalele siyilungise lento sithumele lapha eBible Society ke ungeke uyithumele eBible Society
njengoba nje uShembe sitshelile sikhuluma lokho la wathini uShembe phezulu kwalokho okubhaliwe sesholo khona ukuthi iseyidinga ukubhalwa phela ngoba uzohamba wena ayi noma gwaze kwahamba bayangakhulunywa lento njengoba isizovuka manje sekufanele izinto manje isale ibhaliwe ukuze isizukulwane esizayo zivele zivula incwadi zithi hawu nayi lento mhlambe Thaba into esizile kumkhulu umfundisi uMagwaza ngimbiza ngomkhulu ngoba phela sabandawonye ngimbonile umfundisi uMagwaza ningacathi wayefaka isudu ningacathi wayefaka isudu wayefaka ibhizu angaze ngimbone angilazi ibhluko lakhe uthali njani angaze ngimbone fana noMaganda ngilazi ibhluko lakhe nonene angilazi ibhluko lakhe wehlala phansi aphenye isinene sakhe abeke ilokhuza iexercise lakhe ethangeni iyakhuluma inkosi eqobele uyabhala nebhesu isithi ke lento kumina hey ukufundiswa akwenza ube sihlakaniphi kodwa isihlakaniphi uyazalwa nako ukunika uNkulunkulu kunjalo nje la uMagwaza wenza into kwakufanele yenziwa abantu esithi sinomkhubo omubi ukuthi umuntu mayefundisa uhlakaniphi namhlanje eyifundiswane ezikhona asikhona esisodwa esibhizi esibhala mhlawumbe mezikhona mhlawumbe impilo intathu ezinye amayibhala sisodwa esisaziyo ezinye amayibhala zibhalela inzuzo uthi mase ebhalile yamuza umuntu usethi ngiyakudayisa lo kube kungaphelele ezinye amayibhala zibhalela ukuthi sidunyiswe athi umuntu mase ebhalile ikhona lento ebhlungu ngoMnazaretha khona bengithi namhlanje ngizofuna ukukukhombisa kakhulu okungihluphayo emhlangano nasemathempelini khona inkinga khona emathempelini lenkinga emathempelini yokuthi ngo5:2 imanje ngimanyeza inkonzo uthini umthetho wokumemeza inkonzo angithi azilizodayisa iqiniso sizokhuluma iqiniso la uthini umthetho wokumemeza inkonzo isikhathi siba ngakanani malana lokukhala kwensimbi manje njengoba sithi sikhumbule kuphakameni ungabe sakusho esikwenzayo asithi kuphakameni kwakwenza kanjani finish ngihleli lapho kodwa thu uyayishaya intashini insimbi uzulu ithini leti ibiza abantu befika benze njani bahlale phansi balinde 15 minutes akukhulunywa futhi esontweni manje usowuthola umsindo omkhulu esontweni emveni kokuba abantu bemenywe ilenko ilensimbi kothi ngo9 ke besiyakhala ke insimbi leso kuguqwa ke manje njengezwi babamkhulala ishoyo kothi ke abantu abami yesihola lesishiya kalulu la qala kanjalo umoya wami la uyophuma isikhathi uyophuma ngaso iyokhala insimbi ningikhumbule nami ngonikhumbula iyakhala kanjalo lokho kushoyo umfundisi 5:2 uzoshaya u9 bengakagcwala abantu ethempelini kanti umthetho awuvumi ukuthi abantu bathi bengena kube kufunda yiko lokho ikhala isikhathi esingaka nje ibaqoqe kahle abantu bahlale bazothe kuyaqala ukufundwa komthandazo emva kwa9 abantu sebevele bazinsile ngoba lo mthandazo ufundelwa bona qiniso lapho laliphelele okugcina umehluko phakathi kohambo ugcina kanjani wabona ukuthi isikhathi sesinganani hayibo kanti umehluko phakathi kohambo khona uhambo khona umhlangano yebo umhlangano umthathu bese kuba uhambo lololunye khona umhlangano khona uhambo khona ikhumbuzo kanjalo uhambo umhlangano ikhumbuzo impepho inziwa kuzona zonke lezi zinto ezintathu umhlangano uhambo
isikhumbuzo kuba impepho noma kwenziwa yini kulezi ezinye impepho January July October impepho uhamba kwenziwani kumukelwa umhlangano kunjalo nje ngamanye amazwi lemhlangano okhuluma ngayo kusuke kuyoshunyayelwa yeah ngoba kuhamba kuhlakazeka ngomhlangano lo wenhlangakazi wonke umuntu ubuya ndawonye ole kude akalindi umhlangano ozoza kuyena inhlangano leka January uyenhlangakazi usuka lapha ezenene wonke umuntu kuhlangana ndawonye inhlangakazi eJudiya isekuphakameni uzwelonke yini edala kuba uzwelonke la October kunobheka bezayo la uJuly futhi kunobheka bezayo bese kuthi uJanuary unendlela ekhombisa ukuthi makuyiwa kabheka beza ukhanjwa kanjani yawuzimehluko manje kungasali imfundiso ukuthi lezi inyanga ezintathu uJanuary uJuly October kunesimayo hayi lezi esidliwe emasontweni zonke cha wonke amasonto yawu sengisholo ukuthi ke iba imhlangano emkhululeke eba nempepho ngoba kunesimayo yaziwa noma yini emarumeni angasibiza nje nasekusanje umfundisi zanizodlisa kuzongcwatshwa kwemthiwa abeza abafuna umngcwabo ndiwa nomnini mahlase ngicabanga ukuthi asisho lutho ke kulokho kodwa ke sesisholo la kithi ukuthi inhlangano zintathu ezinkulu ithini indaba hayi ngoshonila ngishona la cha siyakubonga lokho esikukhulumakho noma sekunqampula lapha umfundisi ukhuluma kahle indaba emnandi la yokuthi kwafika umfundisi wayikhuluma indaba ngizokubuyela emuva nje ngingabuyele emuva ngoba ngihlale ngikukhuluma lokho ngiyolunye usuku indaba yalabantu abadala bokukhulunywa ngayo yonke lenkulumo ngiyakhumbula nalapha ku clip okukhulunywa ngayo le ndaba ukuthi uzomema abantu abadala nababangakholwa uthi umfundisi ulandwa amaNazaretha cha asiyibeke kahle ngoba sikhuluma okwasekuphakamini ngolunye usuku uthi ubabelanga ngithe ngilele ebusuku ngabona abantu abaningi kwakula ekuphakamini besuke ekuphakameni bayashona eBhekunqola abazi lezi indawo ke zinegojana kwazi koshona eBhekunqola uthi bebelandelene labantu uthi labuza izwi lathi uyabazi labantu wathi cha kangibazi uthi abantu bakini uthi bonke laba bantu bafuna ukungena ekuphakameni lo ndawana ngicabanga ngithanda ukuthi izwakalisiseke kahle bonke laba bantu bafuna ukungena ekuphakameni ho uthi ke nezwa yini maNazaretha bonke abantu bakini njengoba sila lathi nekuphakameni bonke abantu bakini bamesangweni bafuna ukungena ekuphakameni manje ke uma umfundisi ethu uhlangatshezwa abantu bakini yibo laba sesibafake ekuphakameni uthi kasibanikelele ngonyaka olandelayo ubabilango yasho uthi laba abantu bakini njalo basangihlupha ngoba bafika kimi bathi sisamile thina esangweni izingane zethu azikasifaki lapha ekhaya ngoba ngeke bangene ngokuthanda kwabo ukungena kwethu thina esikhona singamaNazaretha isango labo lokungena manje lokhu ukuthi sizohamba emhlabeni sihlangane nabo bangavala njengoba eziningi izinto bezivala singazitholi singabi nanhlahla singabi nakho lokho singabi nakho lokubasho bathi kungenxa yokuthi anisinakile kuningi engihlale ngikhuluma ngakho la okuthinta abantu abadala basho ukuthi
ngeke sikwenze lokhu ngoba lengane ayisenzeli ukuthi ngoba akakho umunye umuntu la ekuphakamini ozobenzela abantu abadala ngaphandle kwakho wena olapha ekuphakamini yikho lokhu uShembe ekhuluma le ndaba esikhulume ngayo wasibuyisela kuye kuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengoba singabantwana bakhe kakade. Mshumayeli mangikuzwa kahle uthi wena abekho abantu abangasekho abangamfuni uShembe bonke bafuna ukuye kuphakamini. Kushuthi iphikisa lento esho ubabamkhulu la mayethi ubabamkhulu akwenziwe inkonzo kamahlukana ndlela ngoba kukhona abavumayo abangale kukhona abangavumi njengoba nasemhlabeni kuba njalo ukuthi khona abavumayo khona abangavumi uthi uMshumayeli bonke bayavuma isho njalo impaba inkosi ilanga njengoba umfundisi kade efunda nje wathini ubaba mkhulu kunina ukuthi niyokwenza njani wayeseyasho uMagwazi wathi siyokwenza nje kwakuyileso sikhathi emveni kwalokho bonke abantu base beyambona uNkulunkulu bayibona indaba sekuphakamini ekuhlaleni kwabo ngaleyo ndlela ababehlezi ngayo laba behlezi khona bathi siyekuphakamini la kunokuthula khona. Umbuzo wami uzothi abantu baphenduka kanjani babe izangoma ke manje ithi indaba kaMshumayeli mangizwa kahle ithi indaba kaMshumayeli mangizwa kahle uyakhumbula indaba endoda kaMkhisi nale ndoda eyayithakatha ibhajiwe le ndoda iyakubona ekuphakameni iyayibona ingane zayo ekuphakameni ilwa nazo ingaphakathi uyabuza uShembe ukuthi hayibo wendoda naku kuhle la ngisebehlele ebuhleni ithi hey angifuni uza lapho mina ngifuna bonke beze la ngoba sasithakatha nabo ngifuna zonke ezami ingane babize esihogweni kodwa uyakubona ekuphakameni ngenye indlela khona abantu engeke baphumelele bonke bavinjwe imisebenzi yabo bayathanda kodwa imisebenzi yabo iphezulu kwabo akusho ukuthi njengoba bethanda nje imisebenzi yabo izobaphimba ngoba nabanye khona la khona abangaphakathi mhlawumbe isho njalo khona abangaphakathi kodwa abangaphakathi ngani ngenyama inhliziyo ingaphandle abafana nendoda untombela shumela ngelinye ilanga uthi yathi ngaphakathi yayikhishiwe kuphakameni yabona umuntu ekhishiwe kuphakameni ukhishiwe kuphakameni lo muntu mase inkosi yambuza uSibani bani bese kuthiwa nomcele nombani kuthiwa hayi baba wakhe akabuyi mebuya ubuya ngenyama ilolo hlobo labantu lo okuthiwa bonke bayathanda kodwa manje babuya ngenyama ucele mengaphakathi usengaphakathi ethapha uthi vele nekwakudlalwa ngami ngangikhishelwe akujabulela ungenile iconcern yami yodwa la sikhuluma izinto ezingafani njengoba sihleli la kuvuswa amazwi kababa mkhulu awafundisi lithi la ngamalifika lona ubaba sewakhuluma konke kodwa kushuthi ke ngokusho kaMshumayeli lamazwi ngelegama lesilungu inkonzo kamahlukana ndlela is null and void ayisekho siyaphela asisekho isidingo sayo ngoba uma sengenele kuphakameni bonke bayayizela ngokungena kwami kuphakameni uMshumayeli abazizeli nangu babelanga ethi abanikelelo bangeniswa ngiyakuzwa lokho nalapha kumahlukana ndlela lo wayivele sengaphakathi kodwa kwasuka inkinga nakho la selibuza ilanga ukuthi ubaba wathi isuswa yini inkinga abeke kuphakameni nanguya yes namanje ke ngibuza lo ubabilanga ke aba yonke imindeni yethu thina singisekuphakameni obaba mkhulu basesangweni bafuna ukungena abanikelelo bangena babe ngakangeni labaya akuchazeki kahle lokho engikushoyo babe ngakangeni labaya khona la isala khona la mahlathi khona la isala khona la mahlathi isala la
uma kwenziwa ukufaka abantu encwadini yokuphila ngiyakhumbula kule kwangunemthetho uthi uthuba udlomo inkosi yabaluleka abantu yathi encwadini yokuphila nina niphila umumazi umuntu uthi umazi ukuthi waye nenhliziyo enjani imisebenzi ayenza ningababhala usho njalo manje ngenye indlela noma sinikela kunabantu ngokululeka yona inkosi la ithi mayivula incwadi yokuphila ithi kabantu ababe nezinhliziyo ezimbi noma kuthiwa kuyihlo noma kuthiwa kwakubani ningambhali la ngisho amagama abaqanjwe ngawo uthi leli gama leli ayashintshwa la magama ngenye indlela Thabo ngicabanga ukuthi la uMahlase cishe achaza ukuthi bonke abantu bathanda ungena ePhakameni bese inhliziyo ivuma abanye bafike bavinjelwa inhliziyo zabo yazizimbi kunjalo yeah kodwa thina siyalulekwa la ngifuna icaca ngoba umlaleli ulalele yabo manje ngifuna umlaleli ozothumela ivoice note ikabili lento ngiqale ngadlala leya clip yaleya podcast khona abantu abathi ayikho into uShemba kwazi ukuyenza engayicelanga kubantu abadala bese bethi uShemba uNkulunkulu umbuzo bese uvuka ukuthi uNkulunkulu onjani ucela kumuntu uma uNkulunkulu onjani aphinda ayocela kumuntu uNkulunkulu akena yena unamandla onke wenza noma yini ngesikhathi esithando uyena yindaba lo uNkulunkulu kufanele aphinde ahamba ayocela kubantu ukuze enze into now kukhona abantu la amaNazaretha ahlukene kabili asikubeka ekucace lokho khona amaNazaretha athi wona yonke into ayicela kuShembe bese kuba khona amaNazaretha athi cha wona acela kubantu abadala ilapha la kade kulamasonto adlule sikhuluma ngalento ukuthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami ngoba uma kunenye into noma omunye umoya ocela kuona kanti sikhuluma indaba okukhonza abantu abangasekho kulamasonto adlule ukuthi uma sengihamba sengithi mina ngiyocela into kubantu bakithi sengiyabakhonza ngoba sengicela kubona ngisaceli kuShembe sengicela kubantu abakithi so amaNazaretha njengamanje ahlukene kabili kukhona athi yonke into yenziwa kubantu abangasekho ayenziwa hayi njengamanje njengoba uza uthi omuchacha nesabatha uma emndenini kwenziwa imisebenzi iya ngali sabatha iya ufike ungakudli nje ukudla ukushisa kuphela kodwa iya manje ngifuna ukuthola ke la ukuthi ke umshumayeli kule nkulumo le engala ufola ngakulaba yini abathi ngoba manje khona la izofika umahluka yabo nje sikhuluma umahlukana ndlela kukhona ke lokuthi cha laba ba right impela kanjalo abantu ababalekile abantu abangasekho uqala kubona wenza okwabo ugcina ngoShembe ila ngifuna ukuzwa khona ke umshumayeli ukuthi kule nkulumo uyabavumela yini labantu abasho njalo cha ngiyakuzwa la wena ubheke khona mina ngilanda amazwi enkosi akhuluma ngabo ngeke ke ngasho uyabona uma sihlehla kancane ngoba iBhayibheli lethu uthi uElijah lapha kuba prophet bakaBhali bebaningi uthi uNkulunkulu wawo baba lo Shemba sifundisa yena uNkulunkulu wawo baba uyababala oIsaka kanjalo kuyaphezulu uNkulunkulu wawo baba yabona kwaphela lokho kwasala lapha kwafika noShembe la wakuvusa utho uNkulunkulu obaba mkhulu singabakhona lokho akushoyo la nani ngabantwana bami senginibuyisela la nahlutshulwa khona nangabe nisakwenza lokho Shembe sesibuyisela lapha usesibuyisela ke manje nakukho lokho ukuthi singabakhohlwa
njengokuthi wena siyabakhonza singabakhohlwa babamkhulu uthi asibanikelele nabo bangene la ekuphakameni ya ukuphakama lokhu njengoba sasikhuluma sifika la ukuthi wathi uNkabinde kuze umuntu ophethe isibani lesi sibani sabakhanyisela laba bantu abalele phansi emhlabathini nabasezulwini kwakhanya lokukhanya wonke umuntu uyafuna ukungena kulokukhanya kodwa kulokukhanya uthi ke uShembe asibanikelele bangene labantu ongavumi ake sibuyele la waphela sekuthiwa bonke bafuna ukungena ake ngingaqedile uthi ke ubabilanga yeah ningayeki kubanikelela uthi ngithatha ibani kulabo abantu bakini bese ngihamba ngibalayitela bonke ukuthi abanye basicime isibani uthi noma kunjalo nami kangikhathali ningakhathali nani ukubanikelela ngelinye ilanga ngosibeka isibani la ngasicime uthi ubabilanga mhla ethumela uwili kwaMagwaza uyothandaza uwili wena Magwaza bese ukhuluma uthi uMagwaza mase ekhuluma uthi baba yabona akaqala ngoyisemkhulu baba nakho okwenzakalakho la labo wawuzwana nabo kamanye amazwi awonke hayi wonke amabibi akwaMagwaza labo wawuzwana nabo namhlanje ngenani lapha ekhaya nibuse namhlanje kwanjalo bathola izingane ekhaya lezi izingane ezazivalwe ibono ngoba bethi asingeni thina lapha ekhaya hayi ngoba kwabe bonke babengafuna ukungena kodwa ngenxa yokuthi kwakukhona lezo ixhakaxhaka ya namhlanje abantu ababengezwani siyathandaza ukuthi Shembe namhlanje inkosi ababengezwani nalapha lo mzwa la ikho wawungezana sicela inkosi ukuhlanganise lo wawungezwani awuhlanganise uShembe izinto zalapha ekhaya ziyakhanya yeah uma bengavumi ngoba la emndenini siphila nje kube nayo leyo nto okuhlanganisa abantu khona abangavumi kunjalo impela nakuthi nje akuhlangana ukuxoxa bathi asize thi namhlanje uShembe usababeka ngaphandle kwaloko sisuke sikucela ukuthi kwaSambo abahambisana naloko esikwenza la ekhaya ababe khona oSambo ababengavumi bahlala ngaphandle yakho uyabashiya nje ngaphandle isiyabuyela ke lapho khona abangavumi ngilapho ngoba ilelo phuze bengifuna ukulicacisa hayi impela nje kukhona abangavumi ngoba manje yabona inkulumo ibithini ibingathi bonke bayafuna yilapho bengifuna icacisa angithi ke Thabo ila ubaba mkhulu esho khona ukuthi uma siwenza inkonzo kaMahlukana ndlela ngolaba bangavumi banamandla okuqhina yilapho phela bengifuna mina inkulumo icacisa khona uma isalile ngizoba nenkinga asizwani nabo kodwa manje inkinga mungaphethe isihlangu uthi uShembe thatha isihlangu uqala ngoba manje ngempela ngiyayisaba leyo ukuthi ngithi kulabantu vela nime nje mina ngiluleka ukuthi abantu uma namandla akayenze lenkonzo kaMahlukana ndlela uma ingenzeki amandla engekho zama ukuyibuza ukuthi le intombi okwathi iphume nesiqalekiso ukekani waphuma nesiqalekiso esini ukuthi le inkomo eyiphuma la ekhaya ngiyiphuma ngishomatanje nayo kodwa lo muntu ushone esenekhulu neminyaka washona esethanda uyamazi umuntu oshona esethanda esecala ukuhamba nina nisamthanda ngiyajabula ngiyambuza ngithi mina antini inkinga yakho kubhlungu uthi akubhlungu ndawo ngithi mina udla kusahlafuneki yini uhambe amazinya engekho ilawa ngemva ekhona ngaphambili uhlafuna ngawe uyadla into ayidla khulu irice uthi hayi into engiphatha kabinye kuhamba ubaba omkhulu ngakhala kuhamba ilanga ngakhala manje ngibona inyanga izulu iphathekile ngifuna ukuhamba uyamona lo muntu uMahlukana ndlela uwenze ngenhliziyo manje inkosi njobe ibona ikhomba igazi nje ingoba ingakho kufanele kube khona into ezenze ekhaya
ingakho mahluna ndlela unegala ukuze Yeah. uma situleka ukuzenzela thina umphefumulo lesilwane kufeka ubona osikhulumelayo uyehlangile ozogada lengane le mfundisi ngicabanga ukuthi ayidinga imali enkulu lapha yayidinga inkomo ngoba benazi inkomo ikhombisa bayina ayihluphi uyamuzwa la into ebalekile imbuzi la ubaba mkhulu iwukudla kubantu hayi ukuthi khona into ezoyenza amanoni yathi awashiswa so into ezobaleka kona ilamanoni azoshiswa ukuze ibe khona nje ingoba kuzoshiswa lamanoni kodwa ikhona ingekho imbuzi njengoba uchaza uthi okekane wayithatha wawenza ngenhliziyo umahlukana ndlela njengoba ahlale kuphakameni nje so angathi umuntu lento nje ithi ubiza umndeni uyawazisa ukuthi mina sengiyiNazaretha khona into ngoba uma ungayenzi lento uzolo usaba iyaka uqinisile mozoloku usaba ngoba uzoba nenkinga yokuthi uzoloku uyokwenza izinto zabantu abangakholwa ngoba uzange ubachazele bona mabenza izinto abazi ngoba ubachazelanga ukuthi angisakwazi mina ukuthi makufika inyanga izosigcaba ekhaya nami ngibe khona ngoba mina sengiyiNazaretha yingakho ke lenkolo ibalekile ukuze ningaxabani niwumndeni ngoba kune understanding umothi ngikuchazelile umothi ngaki u3 kulo 3 kusho ukuthi ungakwenza ugodo ngoba nalo 3 uyalekelela lapho silekelelo kanjani khona inkomo enkulu enonile yes mingekho inkomo enkulu enonile bese kuba ilokhuza iskapu no imbuzi bese kuba imnikelo yabo bonke labantu ngenye indlela kusho ukuthi bongekho lokho kubili mema kathi kufika ibani nemnikelo yibani nomnikelo yibani lemnikelo yibani ukubale kwakuthathu akasho ukuthi mokukhona mokukhona ukubili lokho akwenzeki kodwa kufike kube khona ngodwa angithi mangenayo inkomo angibe nembuzi mangenayo imbuzi angibiza ibandla lofike lenza ibani limeme ingilozi mina ingakho ngibona ngibuza umshumayeli kanje umfundisi ngoba ngiyamuzwa mina umshumayeli mayithi inkosi ilanga yathi ikhuluma nabantu abamaNazaretha lento ayayisho angiyiphiki ngizoyenza ngizonikela but lo wamndeni ke ngiwazisile yini mina ukuthi mina sengiyini lo mndeni ophila ngoba phela usazokwenza izinto zawo mina ngingezi ngoba lenkonzo ibaleke ekutheni uyabazisa manje ukuthi mina sengiphila yipi sengizahlukanisile manje lokhu okomuntu odla ngaphakathi esontweni lokathi nikela into yethu la ngaphakathi sesingenile siyabancengela laba bangaphandle bayazi yini ukuthi yisiphi isizathu esesenza mina ngahlanganyeli nabo ezintweni zabo umahlukana ndlela ngithi ileyo nto ukuthi ngiyabazisa manje emndenini yes naye abangani usho konke nabangani kade ngishaya nabo ingoma cha ngeke ngiseza phela ngeke ngizayiphatha ihlangu ngibazisa bonke abangani bamade ngidlala ngabe ibhola ningathukike bafethu cha mina ngoba sidlala nangamasabatha nani angisakwazi ngeke ngise wazisa wonke umuntu ukuthi lo makhelwane ukuthi makhelwane kungathi makushoniwe ke senibona ngiveli mina ngesabathi ingoba wazisa wonke umuntu abeclear ukuthi mina ningangisoli ngoba bezosho bazoyisho about wayisho lo yena wasichazela nje noma umuntu ethi hey ubani ubheke nje kwenzeka ukuthi afike uzophikiswa omunye lemndeni ethi hawu kahle ukudlala ngaye engani wasibiza wasichazela wawungekho yini yona Thabo mangachaza iqiniso noma ibhlungu lengizoyisho noma ibhlungu inkathina sikafika ekugcineni isabatha injalo asikakafika ekugcineni isabatha injalo uyabona njengamanje ngiyakhuluma ngalento namhlanje sengenza into engifundiswa abantu abafikayo abafundiswa uBhombela namhlanje angisafuni ukuthatha imali kumuntu ngesabatha imali engiyiphatha ngesabatha manje eyomnikelo ngifundiswa abantu bathi uBhombela ukuyimanje befuna uMnazaretha bathi uBhombela uthe kuthina singathengi ngesabatha
ngesabatha imali yethu isuke igadwe ingilo sizoyibusisa ayizwa lento ngitshela abantu abangugqokile uMnazareth ngase ngikhumbula into esiyibone kulelazwe izasiye kulona bona imoto ezo4 ngeweekend zihambe ngqoqweni 4 busibona bancane nje abantu abahlubukile la thina sithi sigcinisa abantu kodwa njengamanje kunezimoto ezibhizayo kuyemhlanganweni kuyemhlanganweni bazokuma ezitolo bazogcwala koSpa kodwa ngelinye ilanga kuqhamuka intombi idayisa umshanyele ephakameni ayingekho ayishoda baya enkosini baba na intombi idayisa umshanyele isabantu idayisa umshanyelo manje fasithenga uthi ke noma nimkhokheli ngakhokheli imali abantu ethatha ngaphandle azivunyela ukuthenga ngesabatha kodwa manje siyakwenza ngenye indlela kuningi sikukhulumayo nayo naleka amahlukana ndlela abantu abawenze ngoba bazoqina ekholweni bazoqina kodwa sibuthi uqedile indaba yesabatha ikhuni umfundisi wena ususesabatheni ususekugcineni ungakafika esabatheni uthi uShembe zisebenze zonke eziyisithupha ungaphuli nalunye uma uke waliphula ukulivusa ngani usho njani phela uyabona ke ukuthi khona umuntu oyinikeza amasabatha awu6 awu7 ngesonto umuntu ohleli ongenzi lutho khona oyinikeza amasabatha awu4 ngoba phela uthi waliphulo lodwa wavuka ekseni awusiphulanga ngisho ukhula ke egcekeni awenzanga lutho uthi uza kulivusa ngani icala lelo ukuthi ungasebe ngiyala kulento yamabhure kuthi kunesizwe sayibizwa ngamafama sathi sona sasigcinisa bathi lesizwe besilima 6 days ngosuku lika 7 singasebenzi imission mina ngizwile ogogo besho bethi hayi ngesonto kuthiwa hayi isonto masetshenzwe bengathintwa lutho ngesonto cha kunjalo so namabhuni mayifika ngoba athi wona ayisefundiswe isonto namhlanje amabhuni ibhunu livuka ekseni ubaba mkhulu ingakho ngeke ngithi une influence amabhuni ingakho afika nala ayashota amanazareth yafa ukuthi akusetshenzwe ngoba every stage ubephila leyo mpilo emaplazini ufaka umoya wokusebenza ngoba kwayena iyona into nayo kodwa kwasho ukuthi uyifaka ke kwabanye abantu kodwa ingakho ethi uyakulivusa ngani 6 days unikeza 1 day off njalo phela 6 days 1 day off manje mfundisi wena mawusathi asiligcini isabatha ikwazi ngozona izinsuku lezisithupha sigcini mhlawumbe ingakho Thabo khonto ebengiyibone kuphakameni ebenziwa inkosi mahlasi uzongifakazela bokujwayele kube namatshe lawa amatshe lawa kwakhe indlu lakho ngawuphansi kwakushawa itshe ngelinye kunjalo mokwenziwa lawo manje wabona yila ngehlele eduze kwenkosi manihleli izokothiwa wayesithe isusani lamatshe niwabeke lapho hawo nimasuse ngelinye ilanga khona lapho lawa athathwa abekwa lapha wasuseni niwabeke lapho kuyasetshenziswa ukuze kungabi manje kufanele umthetho kaNkuluNkulu uthi kufanele ngosuku kube khona isibusiso sitholayo manje na ke ingakho mhlambe abantu babeqinile ekukholweni ngesikhathi salabantu basezulwini ngoba sasingeke isikhathi sokuhlala wehlala ekhaya kwakho nje inasekhaya kunjalo yikho lokho umhla ka1 nomhla ka7 sasinikezwa ukuthi asiye ko7 wonke umuntu ngengisala lapha impela ukuthi buka ke namhlanje ukuthi umhla ka1 nomhla ka7 ayisakhulula indaba yawo akwaziwa ayikho nokubuza ukuthi umhla ka1 nomhla ka7 ezobuzeke usemqoka ngakade uzwe utshelo uba hayi iyako ngazi ke lokho owaziyo ke kodwa ongazi ukuthi usemqoka ngani akasabuka phela mina sonke njoba sila siyawazi kodwa ke akusekho ukuthi sikhumbuthi kahle lento eyenziwe lana khona nomunye oyaziyo kodwa sayibona ingasenziwe
akasabuye hayibo kwathiwe u1 no7 sebenza emzini kaNkuluNkulu impela abantu abangakholwa engizosho njalo ke ngithi abangesiwa amanasi babe bophela inkabi ngomhla ka1 nomhla ka7 bayolima kwaShembe amasima khona nje babazi nje nabantu endaweni babazi endaweni abantu ukuthi hey umuntu akuzathola isibusiso mhla ka1 nomhla ka7 ayolima kwaShembe usuthi into ebalekile ngempela indaba enkulu leyo nje usuthi into ebalekile ukuthi abantu ngicela ukuya lapha ku Facebook isikhathi manje sithi 12 minutes to siya ku Facebook na ku WhatsApp ngiqalela ku Facebook bangasala abantu imini esabatha ibenhle kwabangcwele ubalo mancam Sondi imini enhle ayibenhle kwabangcwele ngibingelele e-studio ngilalele noma nginibambe late nje okusho ukuthi njengoba sifaka abantu abadala nje emakhaya kusuka enkulumeni yenkosi ilanga ngiyabonga ngolwazi nisipha wona nako ile nto ke bengifuna ebengiyibalekela njengoba ngibona ngiloke ngibuza imibuzo nje ilandelayo bengibalekela lokho umshumayeli iza kuwena ke manje ubheke kwena ngqolo umbuzo umbuzo uthi njengoba sisuke sifaka abantu abadala emakhaya nje senza okwasho ubabilana kunjalo impela kanti akasho ukuthi bafuna ukungena ekuphakameni cha njengoba esho nje ekuphakameni ukungena kwabo uyabona lokhu kungenisa abantu abadala ekhaya ngeke kwabantu nje hayi amanazi hayi ubuza amaNazaretha lo umnaza lo hayi Nazaretha hayi uma uzongeniswa uma laba abantu bezokungenisela bona angikholwa ukuthi bayangena kodwa uma kuzongiba wena ozobalanda oyihlomkhulu bafake impela washo njalo nobabilana nakho kanjalo futhi ngoba uyokwenza lokho ubanikelele nabo nasekuphakameni nazo inkulumo sezimbili ekuqaleni ithe inkulumo basesangweni bafuna ukungena ekuphakameni nakho ya sabanikelela abangena ekuphakameni nakho ya sesiyabakhipha ekuphakameni sibayise ekhaya mase sibafaka bakhiphe ekuphakameni bangena kanjani ekhaya ngeke bakhiphe ekuphakameni uyabona wena ninike ekhaya wena nje uma sewumNazaretha ekhaya ngithi sithe siyabakhumbula cha akakhuluma ngokukhumbula ngicela ukufunda futhi kena uzoyizwa kahle okusho ukuthi njengoba sifaka abantu abadala ekhaya akasho ukubakhumbula mina ke bafaka ekhaya mina ke sengisho mina ngivula uphendule lo mbuzo ngibuka isikhathi uthi njengoba abantu ekhaya senzokwasho ubabilanga usho njalo yebo mina ke ngithini ngithi yebo uthi wena ikhona ke mina nginombuzo ukuthi into ithe ekuqaleni bamesangweni bafuna ukungena ekuphakameni sabanikelela bangena ekuphakameni sesiyabakhipha ekuphakameni siyobafaka ekhaya ke manje kahleke mina ngithi balandaphi kusebenza ekhaya mina ngithi lona umNazaretha usho njalo akabafakile yena ekuphakameni cha ubuza ukuthi uzabafakile ekuphakameni kodwa khona inkulumo ethi ke bafakwe ekhaya bafakwa basuswana nakho ke mase bafakile nje ekuphakameni yena akasho uthi okusho ukuthi njengoba usho njalo sibafaka abantu abadala ekhaya nakho yakhe mina ke ngithi lokhu kubakhumbula kwakhe ekhaya ngishoyo manje yena mina ke ngishoyo lokhu kubakhumbula kwakhe ekhaya lokhu kubakhumbula kwakhe ekhaya asingayishintshi inkulumo asisho lento asiphendule umbuzo ngqo njengoba befakwa ekhaya bathathwaphi ngoba sebesekuphakameni njengoba befakwa ekhaya bathathwaphi ngoba besekuphakameni bathathwa khona ekuphakameni nakho ikona ke ngifuna ukuzwa ukuthi abantu bafike bathi bafuna ukungena ekuphakameni banikelelwe bangena ekuphakameni uma sebefakwa fanele balandwe ekuphakameni baye ekhaya imfundiso enkosi ilanga le imfundiso yalapha ekhaya le yenkosi ilanga ngeke ngisho ukuthi yababilanga ngoba nakubaba kwenzeka
kubaba mkhulu nje kwakwenzeka lokho. Asudlule lo mbuzo asize la kusizwe Qwabe usizwe Qwabe embhalweni kaBaba mkhulu khona lapho efundisa khona amaNazaretha ukhupha noma ezonikela awoqala awubike umnikelo wakho bese ugqoka ingubo emhlophe uthandaze ucele uNkulunkulu wasekuphakameni ukuthi awemukele lo mnikelo usho ukuthi abe bengayifuni indlu yakwenu nabangakufuni nasekufeni kwabo kanye nabakuzondayo indlela nabayizonda indlela kaShembe ubhale ngenye indlela kaShembe nabayizondayo noma sebafa uthi wothi inkosi yasekuphakameni ayibavalele emgodini ongenamkhawulo ukuze bangawuphazamisi umnikelo wakho. Lo mbhalo ukhona kwiMan of Heaven nasencwadini yemthetho ekhona kweka 14:23-25. Uqwabe lo uyasazisa uqwabe ukuthi itholakala laphi lemfundiso yababa mkhulu. Angiyela isiphe Clive Mseshi mina yesabatha ibenhle kwabangcwele anginakho ukuphawula kodwa ngikuthanda imfundiso amen. Sandile Mkhulisi imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Ngiphuthuma ngala ku WhatsApp angifuni kube nabalaleli abasalayo asizwe la ngiyabingelela studio Inanda FM afundisi umshumayelo babuthamba Sambuthi kanye nomdidiyelo ohleze entanjeni yakhona ukukhuluma ukuthi yebo imithetho noma ikhona kodwa kunezinto eziqhamukayo kulabo abantu abavela emlandweni thola ukuthi umuntu wayocela enkosini eyobika isimo sasemndenini wakhe ukuthi yebo Nkosi ngiyakholwa njengamanje kodwa ekhaya abantu bahleli kulempilo yabo le mhlambe ngabe isintu noma yini abayiphilayo mhlambe kunamaKristu phakathi kwekhaya ethola ukuthi abahambisani bona nesabatha ebese ke uShembe sephendula lo muntu lo esemtshela ukuthi hayi makume kanje namntanami umndeni uzongahlakazeki balandele lekelela wena kodwa musugada ukuthi ke lapho kusuke kubaswe khona ungayi khona. Abanye bayakwenza ke lo ukuthi kunemicimbi kanjalo bengayo emabhodweni kodwa mhlambe makubanjwa lezo zitsha ziswa ngapha mhlambe umthole seyiwasha zonke lezo zinto esesebenza nje kodwa uthola ukuthi emlilweni ke akayi. Lezo zinto ezinjalo ezitholakala zibonakala njengezinto eziphula umthetho. uShembe kuthiwa usuke ekholwa ukuthi iyona ndlela ozoshumayeza ngayo abantu leyo ukuthi khombisile uthando kubona bese kukhuluma bona ukuthi abantu bese bencoma ke lapho beyithanda ke inkonzo. Lezi zinto ziyimithetho eqhamuka nje ithathelwe ebantwini ababefikile baguqa enkosini bese thola uthoba kumfundisi umhlongo ulalele ngapha na eceleni ukuthi lo mama wayesuka emsinga wafike wathina enkosini inkosi yathina bese ithatha kuba umhlongo lento bese shumayela ngayo esontweni isiphenduka isiba umthetho. Lana indabeni yabantu abadala uye kuthiwe uShembe abanikazi bakho abazali bakho phela abasuke kuthiwa bahloniphe ibona bangabanikazi bakho. Uma bona bengafuni kukhona lapho ithola usunenkinga khona. Kukhona futhi indaba kuthiwa yenzeka ngesikhathi senkosi ilanga unkosikazi indoda yakhe eyathi isihlulekile ukubekezelela umhlangano. Unkosikazi waseyobiza eyobika ke enkosini yasithi inkosi angithi uganile wena hamba yenza lokho kusho indoda yakho. Kanjalo wena kulezi zinto zabantu abadala ke ngibona ukuthi ingena kanjalo le ndaba. Kuloko ke kwakushiwo inkosi yokuqala naloko kwashiwo inkosi ilanga ukuthi ke abantu abakini basuke bekulindile esangweni osuke engasho ini umthakathi ngoba siyathola lokho njengale ndaba kade ngikhuluma ngayo yakwamkhize ukuthi kunabantu vele ababengabathakathi ababengamfuni uShembe kodwa la inkosi ilanga ikhuluma ngabantu bakini ukuthi ke basuke bemile esangweni befuna ukungena ekuphakameni bangena ngathi kodwa
khona labo bantu eyongcosana encane yabantu ababengamfuni nabantu ababengabathakathi kodwa bakhona abantu ababengathakathi ababengamfuni uShembe ngokungazi mase bengali sebevuleke amehlo sebeyafuna kodwa umthakathi ke uyengafuni ephila noma engasekho sekwavela lokho kaningi abantu ababethi bayonikela ngezinkomo khona nje kuthiwa bayonikela ngesikhathi senkosi uThingo nayo lapho kwalwa khona inkomo yalobusuku bonke ingafuni okwazi kwathiwa leyo nhlaliso uthi ayithathe leyo nkomo ibuyele emuva ngoba uyise noma sefile usenjalo ngenxa yokuthi walomthakathi siyabonga. Hayi ngishayile ungena kwabantu ke abadala ekhaya ngalesi sikhathi inkosi ikhuluma lezi zinto abantu abadala babevele bekhona ekhaya usuke ekhaya emndenini bese beya ekuphakameni njengoba kwakuthiwa nje imphefumulo yabo ayihlala ezibayeni emaqhogwaneni ilabo kwakhulunywa ngabo sebeyongena ekuphakameni bese kuthi icondition yomuntu uthothi abantu abadala babengekho kubo ngenxa ukuthi phela ngalesa sikhathi imndeni ayihlakazekile ngenxa yezimpi lo muntu uqala abalande abantu abadala beze ekhaya emva nokuthi mase bese ekhaya ilapho sebekwazi khona ke ukuya ekuphakameni ngenxa ukuthi isimo salo umndeni ohlakazekile abanye bayafela ebahlathini emahlane kanjalo ebona ukuthi lapho ephambana khona ukuthi ke ama conditions awafani labantu ababenemndeni yabo eyayiqoqekile behleli ndawonye ekhaya awusayishonga igama kodwa hayi ubekile isikhathi yazi kusela iminute elilodwa ilapha isho ukuthi ingathi khona la iphambana khona ngoba basuka ekhaya bayiphakameni basuka yonke indawo labakhona kodwa baphelele ekuphakameni hayi ukuthi baphume ekuphakameni babuye baye ekhaya khona into ayibeka kahle Thabo uyibeka kahle lento yokubalanda masukethe inkosi ileka amahluko banyakaza bonke ngishona ndlela akuphinde kufunala ubathinte futhi ngimuzwa kahle yabona uyibeke kahle kabi ukuthi khona abasuke lento iqondene nomuntu manje ozokhetha inkosi manje akabatshele lo msebenzi awenzayo umema balele kumele ngizona bathakathi ilapha azofika khona athi abasaqhubeka nokuthakatha abathakathe abakhetha inkosi abakhetha inkosi usebayise kuphakameni cela sivalelise kwaca ngiyanibona ama second manje asibonge Thabo Sambothi mfowethu sethemba ukuthi uJehova uyosivumela nangelizayo siphinde sihlangane sihlaziye la kuhlaziyeka khona amen.